We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngomngani wami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami iqala kanjena. Ngingowesifazane okhulele endaweni yaseMpumalanga eBhetali. Ngiwusisi nje osethe ukukhula ngokweminyaka. Ngikhuliswa abazali bobabili. Besikhula nezingane zakithi eziyisithupha. Mina bengingowesithathu. Ubaba ubesebenza ukugeza izimoto zamatekisi erenk. Bese kuthi umama yena ubetohoza emakhishini. Impilo ekhaya ibinzima kakhulu angifuni ukungasho. Ngoba phela ubaba ubebuye ebhekelele nogogo emakhaya. Ngayo yona le mali encane abekayithola ngokuwasha izimoto. Kwazise kwase kusele yena yedwa ezinganeni zikagogo. Phela wayengaphiwanga izingane eziningi ugogo, wayenezingane ezintathu kuphela. Lezi ezimbili zathola ingozi yemoto zihamba ngetekisi zashona zombili. Yebo zikhona izimali ezaphuma ngokulimala kwabo. Kodwa leyo mali ugogo wakha ngayo umuzi wesitina ngoba bebasahlala endlini yodaka. Yayinzima kakhulu impilo ngoba nathi sasilamana eduzane. Sonke sasishiyana ngo-3 years. Bekuke kwenzeke moso siye esikoleni sigcoke izicathulo zasemakhaya ngoba ingekho imali yokuthenga ezesikole. Ngafunda ke amabanga aphansi ngawaqeda. Kwathi uma sengisemabangeni aphakeme ngenza ugrade 8. Ngase ngihlangana nalomngani wami. Sasifunda eklasini elilodwa sinaye. Kodwa sasingajwayelene ngaleyo ndlela. Into eyenza ukuthi sisondelane ama-extra classes esasiwa attenda makuphuma isikole. Wayeyishaya impela imaths, kanti nami ngapha ngangiphiwe ku-NS, i-Natural Science. Sahlangana kanjalo ke ngokuthi sifundisane. Ngoba naye wayengavumi ukuhluleka, kanti nami ngokunjalo. Umngani wami yena wayephuma ekhaya elime kahle kakhulu ngokwemali. Wayengumacaphuna kusali. Sasizwana kakhulu nomngani wami. Kodwa ke ngoba umona uhlala emntwini. Nganginakho kancane ukungaphatheki kahle ngoba wayehlezi ewunumber 1 esikoleni. Mina ngangiba lana ko-number 3. Kodwa sasithandana. Ngikhumbula nje kuzoba netrip esikoleni. Abazali bami babenganayo imali yokungikhokhela. Wakwazi umngani ukuyocela abazali bakhe ukuthi bangikhokhele. Nangempela bakwenza lokho. Ubungani bethu base bujule kakhulu ngoba nabazali bethu base bazi ukuthi sifana nosisi. Ngoba ngisho nezingubo zokugqoka wayengiboleka futhi bebenganankinga abazali bethu. Sifundile ke kwathi masenza ugrade 12 ngajola kanti ngebhadi ngizokhulelwa. Lokho kwadala ukuthi ngingakhoni nokuthi ngibhekane kahle nesikole. Angithi nesisu sasingigulisa phela. Lokho ke bekwenza ukuthi ngamanye amalanga ngingabe ngisaya esikoleni. Waphela unyaka yaphuma imiphumela.
Wayephase kahle kakhulu umngani wami. Mina-ke angiphasanga nje sidalo. Ngazitshela ukuthi angilinde ngithole ingane ngizobuyela esikoleni. Kanti ngebhadi abazali bami bathi kumele ngifune itoho ngikhulise ingane noma sewu2 years. Ngangingeke-ke ngikwazi ukuphikisana nezinqumo zabazali bami. Ngenza njengokusho kwabo. Umngani yena wahamba wayofundela. Ukuqhelelana kwethu kwakungasho ukuphela kobungani bethu ngoba sasixhumana nsuku zonke. Wafunda umngani waqeda. Nami ngapha ngizama ngitabalaza amatoho. Kodwa kwakunzima ngoba kwakuvela nje into yesikhashana. Kwazise phela imisebenzi eminingi ifuna ube nomatikuletsheni. Lona mina ebenganginganawo. Umngani wathi uma eqeda ukufundela wathola umsebenzi eThekwini. Ngokuzimisela kwakhe emsebenzini akuphelanga sikhathi esingakanani waba yimenenja. Ngokwazi-ke isimo sami sokuthi vele angisakhonanga ukubuyela esikoleni, ngapha isimo sasekhaya wayazi ukuthi siyabheda. Wangizamela umsebenzi wokuklina kule khampani owayesebenza kuyo. Wabese engifakela imali yokuthi ngigibele ngize ukuyoqala ukusebenza. Into engangiyijabulile nanokuthi umngani wami akangilahlile. Kwaba nje kuhle izinyanga nje impela. Waphinde wavuka-ke umona kimi. Into eyayingiphatha kabi ukuthi ngangiripota kuye emsebenzini. Kanti futhi ngangingafuni ukwamukela isimo ukuthi ngihlulekile empilweni. Phela futhi wayeyibulala imali emsebenzini ngoba wayesethenge nemoto kaNokusho. Ngathi nje ngisabheke okomsebenzi wathola isoka. Nalo elingachithanga sikhathi labe lithumela abakhongi. Ukukhomba ukuthi umngani wami wayengithanda. Wonke amalungiselelo kusuka kumalobolo kuya kumshado wayewenza nami. Waphinda uNkulunkulu wababusisa ngezingane zamawele zabafana. Ngingasho nje ukuthi yayimuhambela kahle impilo umngani wami. Umona wakhula kakhulu kunakuqala. Ngase ngiyifisa impilo yakhe. Kwazise nganginakho ukuthi ungcono yena unabazali abanemali. Mina ngapha ngiswele. Phela kwamali engangiyithola kulowo msebenzi yayingekho ningi ngaleyo ndlela. Kanti ngangithi uma ngicela ukukhushulelwa iholo angikhumbuze umngane ukuthi phela ngangena ngama-back door kulo msebenzi. Ngazama-ke ukumthathela le ndoda yakhe. Kanjani na? Ngangifika ngazi kahle ukuthi akekho yena umngane usemsebenzini. Ngifike ngifake osheqe ngiyozifunisa yena. Kodwa lo bhuti wayengangibheki nakungibheka. Nganginento nje yokuthi uma ngingathola okukodwa kwakhe nami impilo yami izoba ngconywana. Ngokubona-ke ukuthi nangapha endodeni angiwini. Ngase ngicabanga ukuthi akungcono ngiyothwala ngaye. Ngalenza-ke ucwaningo lokuthwala, ngifunisa kuma-social media.
Nakubantu engangisebenza nabo nganginokuxoxa nje. Noma ngangingasho ukuthi ngifuna ukuyothwala, kodwa ngangenza njengathi ngiyabuza. Ngenhlanhla wavela omunye usisi naye okwakungumkhaya wethu waseBarberton. Washo-ke ukuthi kunobaba endaweni yangakubo othwalisanayo. Angishongo-ke mase ngiya khona. Into engayenza ngabuzisisa kulosisi ukuthi uphuma kuphi nendawo. Ngathi ngingathola lokho, ngathatha amalanga emsebenzini ngalibangisa khona. Ngafika ngabuzisisa-ke, ngenhlanhla ngamuthola lo baba. Ngafike ngasho-ke kulo baba ukuthi ngizothwala ngomngani wami. Noma ngingeke ngikwazi ukulanda konke kusukela ekuqaleni inkulumo yami nalo baba. Kodwa-ke wacela ukuthi ngithenge imbuzi emnyama. Ngenza njalo, wabuya wahlanganisa izinto zakhe, yase ibulawa leyo mbuzi. Ikhanda layo wathi angiyoligubhela ekhaya. Wathi uma ngilingcwaba lekhanda, ngibize igama lomngani wami kathathu. Lokho futhi kwakumele ngikwenze eyintatha. Nangempela ngenza konke okwakushiwo yilo baba. Akuphelanga sikhathi-ke esingakanani, umngani wami wahlatshwa ukugula. Akuphelanga nenyanga washona. Kuthe eseshonile, emsebenzini bavele bangikhuphula, bangibeka esikhundleni sakhe. Ngoba bethi ngangiphila naye okuningi komsebenzi ngiyakwazi. Vele babengakhulumi iphutha. Ngangena ngathi shi esikhundleni engangingasifundelanga. Yangena imali ngendlela exakile ngoba nasemsebenzini babelikhuphula kathathu iholo lami onyakeni. Owami-ke umhlatshelo bekumele njalo emva kweminyaka emibili ngihlabe imbuzi, kodwa ikhanda lakhona ngilingcwabe khona egcekeni. Ngokuba namandla, okuba nemali, nokuthi phela yimi osobheke wonke umndeni, ngisho ogogo imbala. Akekho-ke umuntu obekangibuza ukuthi kungani ngilingcwaba lekhanda lembuzi. Into ebeyenzeka-ke ukuthi lento yokuhlaba sengiyenze kwaze kwaba kathathu. Kodwa njalo emva kokuhlaba nokungcwaba lekhanda, akupheli ngisho izinyanga eziyisithupha kushonwe khona egcekeni. Ngikhuluma nje, ubaba kanye nosisi bami ababili sebandlula emhlabeni. Nakhona ngendlela engingayiqondi. Uma ngibuza kulo baba owangisiza ngalesithwalo, uthi ngoba ngasigqibela egcekeni, lokho kusho ukuthi siyazikhethela sona ukuthi sifuna bani. Kanti futhi uma ngingahlala ngingahlabi, ngeke kuphele nonyaka basaphila bonke. Futhi indlela yokusijikisa ukuthi yena kumele azosikhipha. Futhi bakhona bonke egcekeni ngoba kumele abaqinise. Manje inkinga yami, angazi ukuthi ngiyoqala ngibatshele kanjani le ndaba. Ngiyacela bandla kongangisiza ngoba angifuni ukuthi umndeni wami wazi ngale ndaba. Bese ngifakazela komunye obebhalile la ekhaya ukuthi inkinga ngokuthwala abakutsheli zonke izingqinamba ozohlangabezana nazo.
Okunye nje futhi engicela ukubazisa khona abalaleli bala ekhaya okubalulekile. Ngicela baqaphele into ekuthiwa umngani. Ngoba umngani yile nyoka oyisondeza eduze ongazi ukuthi kusasa izoluma wena. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Bazalwane, ukusubscribe it's for free. Awubhadali lutho. It's for free.